Aba Thokozani babhemi bami ugogo Manzini. Niyakhumbula ukuthi nge-29 sinamabhavu a-free. So ke manje yazi ababhemi banjani? Ababhemi bayangifonela Thokoza gogo, hayi mina ngiyafuna ukuze emabhavini mari 250 anginayo. Mara guys, lempinda uyoyishaya esigangeni nge-250. Yes, mfuni. Alright, niyaphi? Oh. Ansaphathela sisifikile isinefu Nkosi yami. Lempinda ozoyishaya esigangeni. Akuna cash. Lempinda ozoyishaya esigangeni nge-250. Le bhavo ozolingena lo muthi nge-250. Ney'nkukhu eziyi-2. Le mithi ozohamba nayo nge-250. Ngoba ngiyabona ukuthi abantu bazongena isifutho one by one, lokho kuzosidlela isikhathi kakhulu. So nizopackagelwa nihambe nemithi eyokuchela igcekeni. Yonke lento leyo ngo-250 nje ukuthi umuntu akhanyise Nkosi yami. Aze nebhodlela eli-1 lasemsamo. It's too much. Ababhemi bayafona bathi hayi gogo mina anginayo, ngicela ungifake but anginayo leyo 250 oyifunayo. Inkukhu ngizokhona inkukhu eyi-1 ibhodlela nginalo. Mara babhemi bami ngazini ngamanekiyekwe kulokho Nkosi yami yazi. Abafikile abakhona ngizoqhubeka nabo noma ngingafika umuntu oyi-1 ku-right kodwa mina lento ngiyenza like wholeheartedly for abantu abayidingayo. Because I know khona abantu abawadingayo lamabhavu. I've seen things happen ngalamabhavu. That's why ngikhetha ukuthatha umuthi wami ongaka ngiwukhiphe mahhala for ababhemi. Because I'm giving back. Ngiyaphila mina nababhemi kakhulu. So manje it's too much umbhemi makazothi akana kwaleyo 250 akanayo kwaleyo inkukhu uzokhona eyi-1. So uza ngama-terms wakho mos umuthi wemali engaka ongikhiphayo amahhala for abantu. Hayi angazi babhemi bami. Abafuna ukuba khona, please kindly call me 076 1915 097 gogo Manzini 076 1915 097. Noma ngabe kufika umuntu oyi-1 ku-right ngizosebenza naye. Umbhemi wami uzozingenela isifutho Nkosi yami yazi ke ngimkhulekele ebhavini ayi-1 ku-right ngizozipha yazi futhi kumnandi mawusebenza umuntu oyi-1 or abantu abayi-2 unlike abantu bazoba yi-13. So abaphumelele baphumelele ngithi niphumelele ngokunyathela nje la emagqekeni. Ngokunyathela nje la emagqekeni ningakawubamba umuthi wami. Ngithi niyophumelela babhemi bami. U2026 kube uwenu. Akade nalo. Kube uwenu. Ngiyanikhulekela mihla namalanga nginikhulekela ukudlula mina. Nginikhulekela ukuthi lezandla zami mazinibamba. Lona kodwa uyogcina. Bese kuqhaqheka izibopho. Okucandile. Okay. So for bookings uzobhadala u150 ukuthi ungalindeli into engekho ngokufake ku list yabantu abeza Saturday ku WhatsApp ngiyakonfirmela ukuthi ufike ngobani isikhathi. Thokozani babhemi, I hope sizwene Nkosi yami and I hope le video niyibone early. Hey umbhemi angabona ivideo Wednesday athi yo gogo ngaze ngasala Nkosi yami. Ngibone late. Good luck to ababhemi abazoza. Ngiyanikhulekela and I wish you nothing but the best. I love you guys so much and ngiyanithanda kamampela ukweqiniso. Ngiyabathanda ababhemi bami ngenhliziyo yami yonke Nkosi yami. Angazi kube ngini ngaphandle kwenu. Baba yini sibonana Saturday. Kusasa last day. Angithi bekune river cleansing lawa amabhavu. It's two different things. Just that angeke
uze usebenzise le minye imithi singaqalanga le kwandawo baba yini ke